Webafowethu uZanele Ngidi uyawufaka upelepele esilondeni lokhu kwangempela. Usephinde wabuya ekhasini lakhe ke lapha nange ezophawula ngodaba olutrendayo ke lama VN ebekade ke sabalala izolo ke inkundleni zokuxhumana ke okuyinamhlanje indaba yakhona ke isasematheni. Ake ngiqale nginibingelele bafowethu la kwesiqiniseko elikhasi ngithi sanibonani bafowethu ngicela ngaleyenza iphutha ke cindezela button ka subscribe yaphinde like lama video ke enginenzela ubona. Webafowethu ke uZanele Ngidi ubhale kanje uthi akuyena ke umthandeni ngelo uthi alisebenzanga ke itulo wathi ke ugadiwe umzira wasethi ke laphana ke sorry guys esho kanje. Kanti ngezansi kwama comment uveze ngokusobala ke ukuthi ke leli tulo ke beliqhamuke nobani. Siyamazi uZanele Ngidi bafowethu ke siyazi insizwa ke edlala ke isitela ke esamagcokama noma ke isitela ke sakomolo ke laphana ke esika Bhekumuzi Luthuli. Insizwa futhi ke eyaziwa kakhulu ke indimeni kaMaskandi. uZanele iphinde idelele kakhulu ke laphana ke kwenza ukuxova. Iyaziwa kakhulu ukuthi iyaxova strong. Nakho ke ethi ke lihlulekile ke itulo laphana ke ngoba umzila ugadiwe. Abantu abaningi bashilo ke bathi weZanele naku umculo wakho uphume endabeni zamakhosi oMaskandi. Le ndaba bafowethu ke ihlabahlose kakhulu ke futhi ke abantu abaningi bathintile njengoba sibonile bafowethu ke ukuthi ke umthandeni ke ungomunye wabantu ke laphana ke osolekile ke kulokhu katsheni ke wasebenza ukulungiswa. Nakho ke namanje ke bayaveza ke laphana ke oZanele Ngidi ukuthi leli tulo ke alisebenzanga. uZanele uveze ngokusoba cha leli tulo ke liqhamuka ke ngaphesheya laphana. Angifuni ukuthi ke uzwe ngami kodwa ke udaba bafowethu ke lusematheni futhi luyaziwa. Okwami ukuthi ngikuthatha ngikubeke njengoba kunjalo ke ngiphinde ngikuthembise uma khona ngikutholela khona ngobuya nakho ke njengoba kunjalo.